Siyabingelela kuphindaphi lapho ekufikelela khona le video makube kuhle makube mhlophe makukhanye wehlabathi zolwandle. Bantwana bekhehla, next week ukusukela ngoLwesine kuze kube isonto sizobe sikhona e-East London. E-East London sizobe sisedrobheni phakathi. Izinto esizobe sizenza ziningi kakhulu. Okunye kwako ukuphakamisa amandla amabhizinisi abantu. Okunye kwako ukuvulela abantu izinto bakwazi ukuthi basebenze, bakwazi ukuthi baphile emzimbeni, baphile emagazini wabo nasemphefumulweni, ngoba uma ukhahlazeka egazini vele automatically umphefumulo wakho awubikho right. Enza isikhathi ke sibonane, ubhuke i-appointment. Uma usuka asithi mhlambe usuka ko-Humans Dolophi, Humans Stop, usuka ko-Graaf Reinet, ko-Beaufort West, usuka ko-Port Elizabeth, usuka koCala, usuka ey'ndaweni ezikude, uzokwazi ukuthi usondele e-East London. Enza isikhathi, zikhona iy'ndawo zokubhukha lapha edolobheni, uvuke ekuseni wena usibone, sikulungisele leyo nto esizokulungisela yona, then ubese ubuyele ekhaya uphilile. Uhlukane nokudlala abathakathi, uhlukane nokudlala amasela ebhizinisini lakho, uhlukane nokudlala abantu abakuthumelela ngey'nkabi. Ngiyaye ngisho kanjena-ke mina, uma kuwukuthi ungigejile, wangishaya wangigeja, enza sure ukuthi umgodi ubese utshela umzali wakho noma utshele unkosikazi wakho ukuthi makayithenge inzila ngoba uyemgodini indawo yakhona, isikhathi sokudlala asikho. Iyona into engiyazi kangcono emhlabeni, engicabanga ukuthi iyona into engiyazi kangcono, iyona le yokuphatha umuthi, enye nenye angiyazi. So into ezokusiza-ke wena ukuthi enze isikhathi sibonane, sikwazi ukuthi sikulekelele. Ngizobe ngiyiphethe futhi leya nduku yezitha le yokubulala izitha, le isitha sakho osishaya sife. Asizulukane sinanaza sihlalisa. Kukhona ongifonelile wangibuza ukuthi ngiyikhande ngani. Kuningi engiyikhande ngakho engeke ngize ngikubale la elenzane nefonini, ngoba ngize ngahamba ngaze ngayothola la khona ngize ngahamba ngayothola ngisho nelentuzana nenyoka eyagwinya into ethile, nenhliziyo yayo, nenhliziyo yemamba ikhona lapho. So kuningi esikuthakile engeke ngize ngikuchaze la, kodwa kona into engizokutshela yona ukuthi leya nduku uma uyisebenzisa qinisekisa ukuthi one, awudli ufishi, awuyidli inyama yengulube. Lezo zinto zo-2 ungazidli. Nginesizathu sokuthi ngithi ingazidli ngoba ngiyazi ukuthi mina ngenzeni ngazo lapha. Hhayi ngoba ngithi ingazidli ngoba naku uzophuphisa umuthi, azizowuphuphisa umuthi. Mina ngikukhandela umuthi, mina ngidla ikhanda lengulube, ngikukhandela umuthi ngidla ufishi. So ungakhathazeki. Leya nduku leyana uma kuwukuthi uyayikhanda, uyikhanda unqunu, umbethe ubhince ilentuzana indwangu ebovu. So uma uyikhanda uyajula, kuyajulwa lapha uma kukhandwa leya nduku. So leya nduku akuyona induku yokudlala, ungayithathi ngoba naku kuwukuthi ufuna ukuthesta amandla, ukuthi amandla leya nduku mangakanani, ngoba uzokhipha idumbu. Uma kuwukuthi unenhliziyo engaphandle, uxabene nomfazi wakho noma uxabene ney'ngane zakho, ungayithathi leya nduku ubese uyayisebenzisa. Awuyisebenzisi uma uxabene nomuntu oseduzane nawe. Masibonane-ke e-East London. Sibonane e-East London, sizobe sikhona e-East London next week ukusukela mhla ka-16 kuya kumhla ka-19. And then ukusuka mhla ka-21 ukuya kumhla ka-26 sizobe sise-Eswatini. Sizobe sise-Eswatini emhlabeni wenkosi. So sizobe sisemhlabeni wenkosi eSwatini ukusukela ngomhla ka-21 ukuya kumhla ka-26. So enza isikhathi, if ukuthi ula kupho kulezo y'ndawo, enza isikhathi sibonane, sikwazi sikulekelele, makube kuhle makube mhlophe. Masibonane Saturday ekhaya, this coming Saturday mhla ka-11 kuzobe kune-cleansing program esizobe sinayo la isobe sihlambulula khona abantu, sihlanza abantu, sibanikeza izinto zenhlanhla, bephila, bephumelela, kube kuhle kube mhlophe. Siyabonga, makukhanye.